Bonani igama unkanyiso kaZuma Isibonga umfana wasempendle abamaziyo ke bambiza ubhuntsubhutsu uginqa njengephuzu umatshitshi iqomane. Bakwethu namhlanje nginiphathele nosisi ongibhalelile kahlahle nje uqwashisa abanye osisi kanye nabo futhi obhuti. Uma kuwukuthi nje ibhuti umuntu othandana naye akazenzi lezi zinto sisayibalela, shuthi nje kumele uqale umbheke ngenye indlela. Shuthi nje usisi la ubeyikhiphile nomngane wakhe, shuthi umngane wakhe unendoda, so yena usisi lo bhalile shuthi yena ube umtshingo ubethwa ubani, ubengenamuntu. So ke uthi selokhu ngaqala ukuba yimi indaba yezothando kuhlale kuyindaba esegudwini. Lunjalo nje uthando luyinto eyinkiyankiya, imicondo KaMesisi. Ubuza umuntu wasemakhaya ukuchazela ukuthi imicondo KaMesisi into enjani. Uthi izindaba zothando zibhlungu futhi ziyahlala enhlizweni. Uthi ngesonto eledlule ngike ngathola ithuba lokuhlala nezithandani ezingabangani bami. Yezwa basakhona abafana abanothando la ngaphandle, shuthi usisi uyancoma ke ngento ayibonile. Umngane wakhe nendoda yakhe shuthi hayi bezihamba nje yonke into ibe right. Uthi ke umfana akhombisa intombazane uthando uze ube nomona ubone sengathi akaze nakanye uthando, futhi akwenze uzondekwa mfana wake wamqoma ubone sengathi wayedlala ngawo. Shuthi nje usisi la usachaza nje iscenario, into nje ayibonile yenzeka, and then wayeseba namathiphu nje ambalwa ke. Uyaqhubeka athi uthi hayi bakwethu yaze yamthanda umuntu wesifazane indoda. Uma kuwukuthi iyazenzisa sengathi sonke sisifazane singabusiswa ngabazenzisi abanjena. Uthi umngane ubelokhu emoyizele into engapheli. Kuthi uma indoda ike yambamba ngesandla ngivele ngimbone phela nya, shuthi ubejabuleka umngane wakhe njalo nje lensizwa mangabe imthinta nje bezibone semafini usisi. Uthi inhliziyo yami ibe nomona kancane ngizibuza ukuthi abanjani kanti abafanele ukuphathwa kamnandi kangaka. Ngempela ngazi abanjani ekumele baphathwe kahle, abanye nje bephathiswe angazi okwani. Uthi ngibuze umngane ukuthi wenza ngani, ngacela amathiphu ambalwa engingawasebenzisa bese nami ngiwadlulisela kodadewethu. Nawa-ke amathiphu, shuthi usisi lo ubhalile uwacele kulo umngane wakhe abehambe naye. Uthe ube esenginika lamathiphu alandelayo. Eyokuqala uthi mthande, iyona thiphu yokuqala le, uthi mthande. So insizwa yakithi mawukuthi le thiphu yokuqala yenzeki kuwena, uthi mthande kuze kube sengathi uyamduba ngothando, menze azizwe ebalekile kuwena, azi ukuthi impilo ayimnandi engekho eduze kwakho. Kusho usisi, shuthi nawe sisi la ukhona ilento ekumele uyenze kumuntu wakho mangabe ufuna ngempela ukuthi uthando lenu kube yinto eyaphambili. Uthi mthande menze azizwe ebalekile kuwena, azi ukuthi impilo ayimnandi engekho eduze kwakho. Shuthi nje mangingekho eduze kwakho angibe nalowo mcabango uthi hawu Nkosi yami, ngaze ngamkhumbula lelazwi, yabo, lesiya smile sakhe, yabo, ungithokozise noma ungekho eduze. Uthi ke noma nginabo abazali kodwa mase ngikuye kuba sengathi uyena umama nobaba kimi. Ngilalela konke akushoyo, izinto angazithandi angizenzi, futhi intokozo yami iphelela ngokuba khona kwakhe eduze. Kusho umngani ke lo obembhalela. Ithiphu yesibili ithi mphekele, sisi mphekele umuntu wakho ukuze uthando lenze njani lukhule ngamandla. Uthi akusiswa isilungu ukuthi indlela eya enhlizweni yendoda idlula esiswini. Wonke amadoda ayathanda ukuphekelwa izinto namakhosikazi, izintombi namakhosikazi awo. Shuthi nje kahlahle nje wonke umuntu uyakuthanda ukudla, yabo. Awumphekele umuntu wakho
ungasabi ukumphekela, upheke nje futhi inhlobonhlobo zokudla, uyabo nje, ungasabi kahle kahle nje, yenza into, ungenzi into ngokusaba, uyabo, ngoba awazi uzolo usaba ukuthanda umuntu wakho noma ukumphekela, kusasa kwenzeka ungavuki, yabo, bese uyayisola lo uncishana nothando lakho, yabo. So nje mpheka wena, ungakwazi ukupheka Nkosi yami, asazi uthi uma ungakwazi ukupheka awukakakulungeli ukuba nendoda. Uqinisileke futhi lapho, ngoba ngisho ngathiwa ufundile, mawukuthi solo siqasha umama njalo ozopheka, uthando ngelikhule lapho ngamandla, liyokhula but ngelikhule ngalendlela ekumele likhule ngayo, ngoba ngiyadinga ukuza isandla sakho pheka wena uqobo. So uthi akazi uma edla kubo noma edla okuphekwe isithanda sakhe, uphuthu nobhontshisi nesitambu, akungabi ikuphela kokudla wena okwazi ukwenza. Shuthi nje iba nenhlobonhlobo, upheke jeqe, upheke emfino, yonke nje into ukwazi ukuyipheka. Angithi nje mangiphuma emsebenzini ngiyibuza Nkosi yami, engazi ngiyodlani namhlanje, engazi kuphekweni, yabo. Ngingathi upheka ubhontshisi, ngaze upheka ubhontshisi noma upheka isitambu, ngoba iyona nje into akwazi ukuyipheka leyo. Cha, iba nenhlobonhlobo nje wena eziningi okwazi ukuyipheka. Ithiphi yesithathu uthi mnike isakhamuzi. Mnike isakhamuzi. Ake sizwe, uthi wonke umuntu oqomile isiphetho sokuqoma kuba ukulala. Uthi musa-ke ugcina nje ngokumlala kodwa mlalisise, kusho usisi. Uthi indoda ungayikhwela noma ingayiphi indlela, kodwa ungalinge wenze iphutha lokuyikhwela ekhanda. Hayi, ngiyathemba uyezwa sisi lapho ukuthi umuntu wesilisa ungamkhwela noma ingayiphi indlela, kodwa ungalingi umkhwele, ungamdeleli, ungamkhweli ekhanda. Kahle kahle usebenzisa ulimi la usisi, isiZulu uyasazi ngempela. Ungamkhweli ekhanda, ungamdeleli, but umjabulise ngayo yonke indlela, but ungadeleli, ungamgcogcomi ekhanda, ungamngeni ekhukhwini. Uthi lokho kowuqeda nya umcimbi ozama ukuhlanganisa uma umkhwele ekhanda umuntu wesilisa. Ithiphu-ke elandela uthi hleba. Hleba. Uthi kukhona ukuhleba okuhle nokuhleba okubi. Akuyona inkinga ukukhuluma isifuba sakho endodeni yakho uma kukhona okwenziwe abangani okungakuphathi kahle noma kwenzeke emsebenzini. Kahle kahle nje usisi uyibeke kabi methi hleba. Uqonde nje ukuthi khuluma, yabo. Iba free mangabe nomuntu wakho ukhulume naye, ungamfihleli, ungamneni nabo umfihlela zona, mkhiphele nje yonke into ngoba uyamthemba, yabo. Uthi-ke ukumhlebela izimfihlo zakho nabangani ezingatheni kumenza abone ukuthi uyamethemba futhi umenza ingxenye yempilo yakho. So sisi, izona zonke lezi zinto lezi ekumele uzenze. Uma nje uhluleka ukwenza lezi zinto, hayi kuyoba nzima othandweni. So nawe bhuti la ukhona, mawukuthi lezi zinto lezi insizwa yakithi azenzeki kuwena, akakuxoxeli nokuthi usuku lakhe lambe kanjani, hayi kumele uqale umbheke ngenye indlela manje. So uthi-ke naye ithiphu elandela uthi ungalingi ubukele phansi unina, okusho ukuthi uma wakhe, ungalinge nje umbukele phansi. Uthi noma ngabe umama wendoda ugqoka amaphinifa angcolile, uphuza utshwala noma ugula ngekhanda, lokho akumshintshe ekutheni ungumama owakuzalela indoda. So bakithi kubalekile ukuthi uhloniphe umndeni nje, umndeni wakuboka soka lakho, yabo. Mangabe uhlonipha umndeni wami, kumina lokho uyoba ingelosi, yabo, ngoba uhlonipha umndeni wami, uhlonipha uma wami, uhlonipha ubaba, uhlonipha nje wonke umuntu. Bahlezi bekubuza, hawu umakoti usivakashela nini, yabo nje, uyahlonipha, uyathandeka-ke uma umuntu ohloniphayo. So uthi ngisho ngabe ugijimisa oBenten uma wami, akusikho kwakho ukumetha ngamagama, ungamdeleli, ungamthuki. Uthi ngisho ngabe indodana yakhe iyamthuka, wena ungalinge ngoba uhlangene wena. Uthi hlala njalo uthobekile kuye futhi ukhumbule ukuthi ukube wayengekho le ndoda onayo ngaba ayikho. So nje ngaphandle kwama wami ngabe indoda awunayo. So amathiphu lawa abakwethu
usisothe wasibhalela la uthi nje uthando luyinkiyankiya imicondo KaMesisi, okusho ukuthi ke msisi wami ukuze nje ukhule othandweni noma uthokoze izona thanda umuntu wakho yabo, ungasabi ukumthanda. Kusasa ungavuka usushonile yabo, but wena mawukuthi nje ubulo uncishana nothando lakho, musukuncishana nothando. So ungahlambe umuntu odlule hlambe uyena owakuphula inhliziyo usuyasaba ke manje ukuthanda omunye umuntu engathi yena wayekhona lapho. Cha, umuntu umnikeza ithuba lakhe, mangabe ebhedela yena usuyomshiya phansi kanjalo, but nje mnikeze umuntu ithuba kuyohamba ugcina usumtholileke umuntu omfisa ngaleyo ndlela. Hayi angibonge bakwethu, kusho mina umfana wasempedla ubhutsu uginqa njengebhuzu. So uma nawe unento hlambe ongathanda ukuthi ngikufundele yona, ngiyacela ungibhalele, ngizoyishiya i-email ongangibhalela kuyona la ku description. Ngiyabonga.